Zulomnyama ondlela zimhlophe nibingelela indlondlo eshaya impengwane. Ake sibuke enye i-topic esake sayibheka ngaphambilini ngesithi uku-eda kuyona. Kunezinto engingayishongo kodwa namhlanje ngithake sithi ukufidana ukudla okuthe ukuqina kulento. Zingane zakwethu sobuka iphathi yokuthandaza ujule ukuthi ikuphi esingakushongo sesifaka ukudla okuqinile. Zingane zakwethu kule nto yokuthandaza ujule uma uzozinika izinsuku zokuthandaza ngempela, uhambe uyokhuleka njengasentabeni noma uyothandaza ehlathini kanjalo kuyo uthandaza kuphi, nanendlela yakho sokuthandaza ngayo nanokuhlambuluka kwakho kuba khona izinto ezivelayo nezinto ezenzakalayo. Zingane zakwethu asiqaleni la silungisa iphutha elikhona kubantu abaningi, kuliphutha elikhulu elibi futhi ukuthi ube nomcabango ukuthi uNkulunkulu noma umoya engcwele okanye isithunywa noma ngabe inhloboni yomoya ukhuluma kangcono uma ukhuluma nomunye umuntu awukwazi ukukhuluma nawe. uNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma nawe umuzwe futhi umuzwe nje kahle clear, ngale ndlela ukuthi uma usuyimisela ngempela ekuthandazeni awubi naso isidingo sokuhlola, uyakwazi ukubuza emthandazweni uyithole impendulo yezinto osuke uzidinga. Njengakumina kukhona la ngathi mangithandaza khona ngambuleleka ukuthi ingxaki enginazo empilweni ziqala ngokuthi kwakunokhokho mumbe engingamaziyo mina ngoba ngazalwa sekade adlule emhlabeni, owayeyinyanga ethwasisa nezangoma. Makuvela lo khokho sekuyavela isikhwama sakhe sasingesihle ngoba sasinemithi yayisinda kakhulu engeke ngiyigagule. Imithi kodwa yayisinda ke sisho kanjalo. Uma ivela lento kimi ivela ngisemthandazweni ngakubhala phansi konke kwavela nezinto ezenzakalayo ekhaya ngase ngithule. Kuthe ngonyaka ophelile u-2019 kwafika izayoni ekhaya, ziphethwe omunye umfundisi obukhali kakhulu ngey'thunywa ngenxa yokuthi odadewethu basonto ezayoni. Bafika cha bayibona inkinga eyikhona ekhaya. Wabe esebuza umfundisi lo wayiphethe umfokamnqayi ukuthi uphi umfana omdala la ekhaya ngase ngivela. Wabe sezisho futhi inkinga anginazo. Wabe seyigagula nale yavela kumina emthandazweni, cha kunoyekhehle lake laba khona kulomuzi kwaMkhwanazi, elukhokho elaliphatha ikhwama impela, lineminye imithi ayingahlambulukile. Wazi wakuveza ukuthi afuna lo mkhulu ahlanjululwe ngembuzi ususwe lesi sikhwama kuye ngoba sasingalungile. Kwayinto engayizwa mina, into le ngase ngineminyaka ngayazi emthandazweni kodwa yazovela. So kuba ngangikholelwa ukuthi omunye umuntu uzwa kangcono mayitshelwa umoya engcwele, ngabe lonto kangiyazi ngoba ngangizoyitshela mhlawumbe umcabango wami. Kuyenzeka uNkulunkulu akhulume nawe. Okwesibili, izingane zakwethu, yekani ukusatshiswa labantu abayibezothi ama-satanist. Ya, asikusho nje kanjalo, sikusho futhi singahlonisi. Uyekeni ukusatshiswa ama-satanist. Fundani ukuthandaza, nithandazisise nje uyinike isineke sokuthandaza. Umuzi uNkulunkulu ekhuluma nawe ekuphendula. Njoba ngisho ukuthi asibi naso isidingo sokuhlola, ke kwathi kulonyaka uqala sathi sithandaza ngakwazi ukubona omunye egange emndenini ukuthi sibani bana nto nje, sibani bana wenza nje, ngase ngithule. Angizokugagula-ke kule video ukuthi kwakwenzakalani kodwa ngakwazi ukubona ukuthi kwenzakalani. Asidlule ingane zakwethu. Kuyenzeka ukuthi njoba ngithi yekani ukusatshiswa ama-satanist, kuyenzeka ukuthi uthi mawukhuleka ujula. Mawukhuleka ujula ngempela. Ebese kudlala into engathi ivideo kuwe ukukhonjiswa kuthiwa khulekela ukuthi, khulekela ukuthi, khulekela ukuthi, khulekela ukuthi. Uqhubeke nokukhulekela izinto okuyikhonjiswa kule video. Ugcine sekwenzeka into uzibona usuhambe endaweni uhamba ukhuleka endaweni ongaziqondi. Kanti usulwa izimpi zasemkhathini nezimpi eziboshwe endaweni ezithile. Lapho kusuke usuthenjwa uNkulunkulu. So ngalo ndlela kuyenzeka ukuthi uthi ukholwa, uthi mawuthandaza uphume esidunjini sakho uyiswe la uNkulunkulu afuna ukuyisa khona uyothandaza. Ukuphuma komuntu okholwa esidunjini sakhe ethandaza akufani nokuphuma komuntu oyisatanist esidunjini sakhe yogila imkhuba ayodla amagazi abantu. Kuhluka ngani ngoba wona usuku under protection futhi under control, umoya engcwele kuwona okulawulayo ukuthi iya le
iya le uthandazeke kwenzeke lonto uyicela kuNkulunkulu bese uyabuyiswa. Isikhathi esiningi lento mayenzeka engqondweni yakho kuyafihlwa ukuthi ungaboni ukuthi ubusuphumile esidunjini sakho. Uyozwa ngokuhamba kosuku ukuthi hayi ukhathele kodwa awuzazi ukuthi ukhathele ukukhatha ongakuchaza kanjani. Ebese kuba khona enye into ekhona zingane zakwethu yokuthi mawuthandaza ngempela kakhulukazi ebusuku wambulelwe ezinye izinto njengokuthi mawuyothandaza indawo usuyakwazi ukubona hawu lapha kunespoki esihlupha khona usibone. Asikhuluma indaba yelumbu la nefana ngalo sikhuluma into ekhona. Uyakwazi ukuthi ukubone impela. Nezinye izilwane ke ikhona uyakwazi ukuthi wambuleleke uzibone. Futhi usukuvikelekile lapho uvikelwe uNkulunkulu ukuthi cha uzokwazi ukuzibona. Ngakho zingane zakwethu kunezinto ezikanjalo ezakudla okuqinile ekukhulekeni ujule. Asigcini ngokukhuleka. Angikhulumi ngalokhu ukukhuleka ukhule kunabantu bese nishaya ilimi orabakhathara amandala beyendera ababoshika cha. Akukhona ukukhuleka ujule lokho. iBhayibheli lithi okhuluma ngezilimi uyazakha yena. Isikhathi esiningi mina mangikhuleka kwayilimi leza ngiyisebenzise. Ngifuna ukubuzwa amandla hayi ukuthi ngikhulume ngelimi. Zingane zakwethu kukhona ukukhuleka ujule zikhona izinto ezifihliwe emthandazweni. Ngoba mawukhuleka ujule kuba khona nesikhathi la uzokhona ufikelwa umunyu bokuthi ukhale. Kwesikhathi futhi ukhale ngoba usuba nozwelo lezinye izinto ungazithi kanjani. Inyembezi ezisuke zikanjalo ingane zakwethu ungazeki. Ziwukhiye wokuvula iminyango evaliwe ngoba awuvuli ngokuthi uyathandaza kodwa uvula ukuthi inhliziyo yakho isiguqukile. Yazi yaba yilento uNkulunkulu afuna ukuthi ibe yiyona bese uyavuleka ke lo mnyango esuke ivaliwe. Zingane zakwethu inhlonhle shaya imfengwane le ake sibeke la sibonge. Wena sicela ukhulume kuma comments phansi sicacisela ufuna ukucaciseleka khona. Bese subscribe utshele nabangani bakho ngenhlonhle shaya imfengwane. Yimi lo uwe lo asiphinde sihlangane.